inkinga yami intambo mfethu hey ekaxela manje kula nkomo Solamla kanjani limela manje blamani wazani la hey wadi limela kanjani bhalonga lakho Khathele ukuvimba hayi ngeke uyilamule khona zolimala umilamule solamula kanjani solamula kanjani Yapi man. Hey. Alfab. Lamon. Selam la kanjani. Isangin. Tazindam. So teza njani nto? Yalikhiphi lupona.